Ukhozi umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo soKhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Sasiphinde sasishaya leso sikhathi sokuthi mina nawe sihlalisane la kuKhozi FM TV. Igama lami nguNeliswa Cele, ngiyakubingelela ngibonga ukuthi uphinde uhlale nami. Namhlanje sikhuluma yonke into ephathelene nomculi. Bekufanele ukuthi ngilethe la umuntu ohlonipheke kakhulu embonini yezomculo. Sikhuluma ngayo uZakes Bantwini, umuntu osehambe wayemelika, wayesilandela iGrammy, umkomelo ohlonishwayo emhlabeni wonke jikelele. Uyaphila bhuti wami? Awusaphila njani? Ngiyaphila. Sibonga ukuthi uzivakashele namhlanje. Ngiyabonga nami ukuthi ningibize nje ngizobona. So umculo kuningi esingakwazi ngemboni yomculo wena usu experienced kakhulu. Mhlawumbe masingayiqala nje ekuqaleni yini yakwenza ukuthi ufune ukungena emculweni? Ngabona nje impilo emnandi. Ngabona nje bephila kamnandi ngathi ayike kumnandi. Ngangena emculweni ngoba ngangizitshela ukuthi impilo emnandi vele abaculi ihambisana nale ngoba umuntu engambona nje I think kwakuyile video yaka Cele, you remind me of my jeep, you remind me of something. Khanje ngama jeep lapha kuhlele emzini omkhulu uphethe ama cellphone ngathi wabona ukuthi no thanda ukuphila le mpilo le. So ngathi sije ngangithi ngilandela impilo kodwa ke ngase ngithi ngifuna ukuba umculi wathi mama ufuna ukuba umculi hamba esikoleni. Hambe ufundele umculo ngoba ngeke ufane nomunye umuntu ongawufundelanga umculo ngoba umuntu mawukuthi iciko lakho nje ulele esikoleni liyahluka nomuntu nje iciko aliphiwe nje alisebenzisa ngobuliphiwe leli nesikole khona la lihluka khona. Sengiyabona ukuthi amagama awayewakhuluma wayewazi ngoba ngiyabona umehluko wami nabantu abangayanga esikoleni abamaciko. Sengisaba nokubuza ukuthi imuphi mhlawumbe umuntu uyazibuza ekhaya ukuthi sekukhulunywa ngami ke la mase angikhulumi ngawe wena ongasithanda isikole ngikhona umuntu othanda isikole. Okay. So mawuthi nje isikole uyasithanda mina ngiyaqhuquzela ukuthi ngaye esikoleni. Lo ongafuni ukuya esikoleni noma mhlawumbe osigxekayo isikole hayi mina angingeni lapho. Mhlawumbe izinto othi mawungena kwezomculo as iciko okumele uhlale uzikhumbule ukuze i-career yakho yomculo iphumelele? Ukuthi ufanele uhlezi wazi ukuthi i-contract kumele uyisabe ungayithathi noma kanjani. Ungavele usayine nje i-contract onikezwe yona. Ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi makufika ama-contract bekunikeza wona uma umculi nawe usuke usalambile uvela ubona ukuthi mawufuna ubashintshisa mhlambe ezinye izinto abazibhalile lapha bangahle bayithathe le contract basicela ukuthi hayi ungavele uhambe. Kodwa engizama nje ukuthi ngikutshele kona ukuthi umuntu okunikeza i-contract usuke selibonile igalelo lakho lapho nje okulona seyikhona into ekuthiza ayibonile ngoba phela uma uthi le contract uhamba inika wonke umuntu ngabe wonke umuntu une-contract yakhe. Mase sekunikile kusho ukuthi khona into ayibonile kwena ayithandayo. So nawe zithemba ukuthi into ozoyikhuluma lapho uma wazi ukuthi ukhuluma into wena oyifisayo hayi oyizwa ngabantu kodwa nawe oyizifisela yona. Amankontileka ayahlukahlukana. Kunomunye umuntu ozoba nenkontileka mhlawumbe akutshela ukuthi le nkontileka iyabheda njengawe umuntu onjengawe kodwa mhlawumbe bese uyamtshela hayi mina le nkontileka le iyangisebenzela mina ngoba isimo sami ngikusona ngiyayidinga ngiyacabanga engokudinga kule nkontileka ilokhu nalokhu ngicabanga ukuthi mina izonginikeza lokho. For as long nje into oyisayinile wazi ukuthi usayine into enjani. I think kuyakusiza lokho ngoba once wasayina nje bese ubona mhlambe emva kwesikhathi ukuthi usayinene nobungazi ukuthi usayinene iyona lento ebuyenza ukuthi ubone manje abantu einkundleni zokuxhumana nawo mabona kude sebeyaqala sebeyakhuluma ukuthi hayi record company yami yangenza nje o mina ngenza kanje bese kuba khona abanye abantu bathi kodwa wasayinelani wena uyabona. So iyona ukuze nje mhlawumbe usigweme leso simo ngiyaqhuquzela ukuthi ngathi yonke inkontileko oyitholayo ungayisa kubameli bakubukele yona.
sho ukhuluma indaba enkulu lana yokuyisaba i-contract. Angaze ngicabanga ukubeka ngalawo mazwi kodwa indlela enhle kuyibuka yokuthi i-talent okushuthi likhona nomunye uzolibona lelo talent. So into ngicabange noma ngizibuze yona abaculi ama-careers abo ba-approacha ngendlela ezahlukahlukene and uthola ukuthi i-method yomunye kweyomunye ayifani but uyabona ukuthi le iyamsusa ku-A imise ku-B le hayi ukuthi iyambulala kodwa ayimfikisi ku-B iziphi lezi zinto ezivimba abaculi ukuthi yebo wafika uZakes kodwa asikuboni ufika kuleli yazinga Angithi nje ziningi izinto ezikwenza ukuthi mhlambe ungadluleli kwesinye isigaba se career yakho lezo zinto zenziwa izinto eziningi uma ukuthi umuntu wena onobudlapha ongakhona ukuthi ubuciko bakho ubuvikele ubuphathe ngobunono uyalibona iciko elinetalente kodwa ubona ukuthi leli ciko leli talent mhlambe nje nokulifaka ama-drugs iciko lakho nokulenza zonke izinto nokuphuza utshwala bese lento wenza mhlawumbe ukuthi ungafiki kwamanye ama-shows abakade bekubhukhe kona befuna ukukubona uwenze nezinto eziningi nje futhi eziwenza ukuthi mhlawumbe uzobona mhlawumbe enkundleni zokuxhumana kuthiwa naleli ciko silibone lenza into ethize silibone lenza into ethize leyo yenye ingxenye futhi yenza amanye amaciko alimali amanye amaciko alimali ukuthi amaciko amaningi anedebt enza imali bese vele le mali bese ayeke ukuthi athathe le mali futhi aphinde ayitshale kubuciko babo umuntu bese vele mhlambe uzothi athi bese ayitholele le mali bese ethi ayi mina ngifuna ukudiversify sengifuna ukuthatha le mali le ngiyifake lapha angayifaki kodwa kubuciko bakhe so isikhathi esiningi ikona le into engiyibonayo once amaciko enza imadlana avela akhohlwe ngobuciko babo uyeza ukuthi iciko sekuthiwa hayi nolani selinani manje selifuna ukuba ubusiness one seli-businessman one kodwa uthothi ubuciko balo bekufanele ukuthi kuhambe ukuthi kufike kwisigaba lapho khona esebona ukuthi hayi-ke manje siningi-ke manje le mali sengakwazi ukuthi ngiyitshale ethalenteni lami ngiphinde ngiyitshale ey'ndaweni eziningi kodwa uma usakhula nje engazi ukuthi ungathatha yonke leyo mali uyitshale kubuciko bakho ukuze kube nezigaba edlulayo ngoba the more ukhula ngokobuciko bakho udinga abanye abantu abazokusiza laba abantu abazokusiza bamefika nawe kwena sebefuna imali eshisiwe ngoba bayazi manje ukuthi usunegama usufuna mhlawumbe uya kwezinye indawo mabefika nabo ngoba nabo abantu aba-experience mabefika sebeyazazi nabo yabo ukuthi mabesebenza nethalente kanjani ukuze balise laphana bafuna into engakanani manje noma usafuna ukuba ugombela kwesakho ungafuni ukuthi mhlambe utshale kubuciko bakho uzothi ngizokhipha imali engaka ngiyinikeze umanager ngiyinikeze lo hayi ngeke mina ngcono ngithathe le mali mhlambe ngiyitshale lapha bese beyama kubuciko bakho beze uyazibuza ukuthi hayi mina ubuciko bami ubuma kanti manje ngenxa ukuthi wena awukwazi ukuthi utshale imali le imali mhlawumbe usuyenzile ngobuciko so baziningi kuhluke ngokuthi ukusiphi isigaba sobuciko bakho lapho bukhona uyabona mina nje ungibona kusaningi kakhulu izimali engizitshalayo kubuciko bami mningi kakhulu yabona nje ngitshala nje izumbulu impela zemali ngitshale ebucikweni bami kuwona-ke lo mhlawumbe ukuthi uzobona ukuthi umehluko uyabona umehluko uzobonakala ukuthi awukho umehluko lo nomehluko lo ukuphi ususebenze namaciko emhlabeni wonke jikelele hayi Ningizimu Afrika kuphela waperforma nasemazweni ahlukahlukene hayi nje Ningizimu Afrika kuphela mawuhamba uperforma ubuka nabanye abaculi baphesheya khona yini izinto oyicoshayo ocabanga ukuthi abaculi baseNingizimu Afrika bengahlomula kuzona ukuqhubha ithalente lethu yebo kakhulu ngiyacabanga ukuthi nje inqalazinda esinayo thina lana lethu kwemzansi ayisivumeli ukuthi mhlambe singaba sezingeni lokuthi sike siqophisane mhlambe nabantu abaculi baseMelika ngoba inqalazinda yabo yomculo
yezomculo ikwenye level kwelinye izinga eliphezulu kakhulu. Kungakho nje ubona mawuthiwa ugonyelisa iGrammy kuma umhlaba wonke ngoba itshengisa kona izinqalazinda zezinto ezenzakalayo khona lapho. Wonke umculi, wonke umuntu oyi-actor ufuna ukuyemelika ngenxa yengqalazinda sebezenzile. Kodwa ngitheke nathi asibancinane mawubuka nje ezweni lethu la kwicontinent yethu la eAfrica, mawubuka eSouth Africa nathi ngase ukuthi sesilihambile isigaba nje esithanda ukuthi so akubhedi kona kakhulu. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kuningi esangakwenza. Kuyimanje njena nginokuthuka kancane mangibona mhlambe lethe nje umculo onjenge amapiano wala ekhaya. Ngithi umculo ungahambi man, bangawuthathu waziwe kwamanye amazwe siwaziwa ngabanye abantu abaphuma kwenye indawo. Engathi ngihlazana ngempela waziwe ugcwala umhlaba wonke, waziwe ngomuntu walana eSouth Africa. Kodwa mawukuthi abantu base South Africa amaciko awakwazi ukuthi aye kulezo zindawo ngokuthi athathe imali ayitshale kubuciko bawo ukuze aze aye kulezo ndawo eyotshala abantu ngomculo wabo bazowuthatha bezizwe. Bathi ke ifa lezula lidliwa zihlakaniphi. Ngiyasaba ukuthi ngabe lo mculi njengoba ngubona uhamba kangaka lejanda nje ngithi engazi ukuthi ngathi mayiqamba ifika kulelo qophelo leli liphezulu kakhulu ifike negama lomuntu ophuma la eSouth Africa. Sure, uyangicabangisa ngoba esikhathini esiningi uthola ukuthi umculo onetalente ulindwa uku-approachwa ngabantu mhlambe bakwamanye amazwe, kanti enye option yikho khona ukuthi wena uziveze kubona ukuthi ukhona lo mculo, likhona italente, ngiyakwazi ukuyenza lento. So khona izinto ewathi usufika emculeni zakumangaza ukuthi lokhu bengakulindele. Zikhona izinto ezikumangazayo. Mawusawenza umculo nje uyiciko usazikhulela usazilambela ufuna ukuthi ube nawe necareer ngelanga, kuneziningi ongazicabanga. Kodwa once wakhona iloya nje nemanager, hayi izinto ziyahluka bese manje uyaqala manje usushaya umthetho nabantu laba ababiza ngo-PR. Usushaya umthetho mase khona ufana ukuzisho sefanele manje uhambe kanje, fanele manje posta lokho, sefanele manje uhlafune kanje, fanele manje udle kanjena. Bese uthi ungathi lento manje sifika nento eziningi mina engakazi ukuthi engakazi ngezicabanga, uyabona. Sekufanele manje ukuthi uhambe lapho uhamba khona sefanele uhambe uthatha isithombe. Kunabantu abaningi abathi bengena kwezomculo bangena bethi bezomculo babengazi ukuthi ukwenza umculo kuzokwenza ukuthi uthathe isithombe. Ubudokotela akasithathe isithombe. Ngithi udokotela uhamba ufunda ubudokotela udokotela, yakho umuntu athi udokotela ngicela ukuthatha isithombe ngoba udokotela. So baningi amaciko kanjalo. Kunamaciko angalithandi ngizothi nje spotlight, uyabona, angathanda ukuba ontanda ukubukwa. Kodwa manje lento yomculo bese ke manje ke iyabaphoqa ukuthi bashintshe izimpilo zabo, ukwamukela ukuthi okay isimo sami nesigaba sami sempilo lapha sengikhona sefanele manje ngiqale ngenze kanje. Kokunye abanye bayahluleka, uyabona, uzwe mhlambe ama-supporters wayo esekhala esethi uSibamani ngimbona endaweni ethize ngathi ngiyambingelela wangibuka nje owahleze esesho izinto ezihlukahlukene ngalo lelo ciko. Kodwa mhlambe ukuthi ngempela kodwa lelo ciko lona liyiqala lento lalingazi. So lithe mase selithuka ke la ngakhona ukuthi ngizothi lento nje phecelezi lazi adjust ukuthi okay manje nansi impilo emele ngiyiphile ke ngenxa ukuthi ngifuna le career. So ikona nje ukuthi ngeke phela ufike uthanazele imvula mawuzonda udaka. So mawukweza umculo angeke ukwazi ukuzonda ukuthatha izithombe ngoba isasasa lakho kwezomculo ukuze ulibone ukuthi liyisasasa lihamba ulibona ngezithombe, umuntu ofuna ukuthatha ngayo izithombe ukuthi hayi cha isasasa lami negalelo lami kule ndima yezomculo iyabonakala. Mhlawumbe likhona yini uqeqesho la eNingizimu Afrika for into kanjalo? Ngiyazi kwamanye amazwe kuyakuba khona ukuthi umuntu aqeqeshe ukuthi okay mhlawumbe intatheli ikubuza umbuzo obheke eceleni uyakwazi ukuthi still uphendule ubuyise ngendlela oyithandayo. Makukhona umuntu okuphatha ngendlela engaqondakali phansi kwabantu uyakwazi ukuyibuyisa ukuthi ibrand yakho ingahlazeki kodwa ukwazi futhi ukuqhubeka nempilo. Yebo, I think ndiwathi ngisho nje ukuthi eMelika ngathi ngikhuluma eqaleni nginqalazinda yaseMelika inazo lezo ngizothi
lezo zinto abazenzayo ukuze bavikele nokufundisa amaciko ukuthi baziphatha kanjani mabese emphakathini. Cha, la eSouth Africa ke lento ethi ngisho ukuthi sisalihambile le banga kodwa kuningi sakumele sikwenze. So kwamanje asakabi nakho lokho. Kodwa ke lonto kodwa futhi kuyithuba lethu nathi sekumacikweni ukuthi mhlambe kuzomela ukuthi ke sizame ukuthi ke sivule lawo ma-academy anjengalawo azoqeqesha abantu abaningi abazosiza amaciko ngoba I think uqeqeshe lona olungekho kakhulu. Ufike ubone umngane wakho ngoba ubusestudio na record ingoma bese ngakusasa useyimanager yakho. Hawu useyimanager ngoba uyimanager ngoba wena umbiza ngemanager ngenxa ukuthi nenze le ngoma ekhona. Manje sobona ukuthi manje njengoba seniphakama sithi hey salamba nawo inja yami sona ubona nimona nje inja yona imanager yami usuyaqala manje uthi abantu abakhulume nomngane wakho befuna ukukhuluma nawo because nawe utsheliwe ukuthi kufanele ube nemanager kodwa awasazi ukuthi umuntu othi uyimanager umuntu kanjani uyabona. So umngane wakho kanti mhlawumbe uwusizo mhlawumbe uyi-tour manager umuntu ohamba nayo ngoba olufanele akusize lapho kodwa usumnikeza isikhundla esingaka sempilo yakho ye-career yakho. So izona zonke izinto lezi ezenza ukuthi kugcina manje futhi amaciko egcine elimele ngenxa ukuthi umngane wakhe manje obhekelele ithalente lakhe kodwa akalazi nokwazi ukuthi ithalente lo muntu nje libhekelela kanjani kuyinaka nalo ngisho ithalente akazi azabhekele ithalente lomunye umuntu before or afunde nje ukuthi amathalente aphathwa kanjani. Manje uyafona lethiwa hey uyeza sicela ukuthi uze la ukhozini ulezi iciko lithi hayi ngizofika kusasa kushaya u3 o'clock kuthiwa awu usukuphi athi angilate sorry athi awubatshele manje ngilate ngoba yena manje ubona esebiza yonke indawo. So bese bona bazongilinda okhozini akakazi kanti ukuthi mhlambe lapho cha usemanje kusenyathele esileni akazi ukuthi manje baningi abantu phela mawubiza okhozini khona oproducer khona abasakazi khona imanagement khona abantu abamarketayo makuthi awucasulanga nje abantu abasemoyeni ucasule lonke ithimba lisebenza ngaleso sikhathi. So mazothi ngelinye ilanga manje usukhiphe enye ingoma nokuthi ukhiphe enye album sethiwa hayi sicela azokhozini bathi abantu bokhozi ayi siyasaba sathi siyambiza lo wasixabanisa nabalaleli sathi yeza wangafika. Yeah, so yizo zonke izinto ezincane lezi kodwa egcine ehamba egcine zibe umthelela ekumeni kwethalento lakho yabo. Mangikhuluma ngama performance ngicabanga ukuthi khona ivideo yakho neBlack Coffee yakudadlana nidansa stage ndawonye. I'm sure umuntu osebenza naye closely kakhulu. Yini enza iperformance kube yinto ethandwa yabantu ikhumule ngaphandle nje kokuthi umuntu ame stage athi apha amantombazane yabo lezo zinto ngoba wonke umuntu angame stage athi apha amantombazane. Iyona lento yenza ukuthi kufanele ukuthi wena ma use stage kube khona umehluko ngoba ungayenzi into engayenziwa noma umuntu umuntu uyabona. So kungakho mina kodwa ngaqala i-career yami la nje kwi-entertainment ngokudansa. So umdanso uyinto nje segazini mina ngaqala ngayo ngase ngiyemculweni kodwa ukudansa kuza kumina very natural kuyinto nje anginayo nje inkinga. Ukuyizamela emdanso lesivela manje ko TikTok nani. Ngeke nga-challenge nje la ngeke ngafanga sengifanele lensiza urobot boy ngathi wensizwa oze la khona le challenge lo yenzile ngibona ukuthi singayenza yena kodwa ngase ngishaya isikhathi sokuthi kwenze lokho kodwa ngiyathanda into eyenzakalayo like le nto la ngoba manje lento isithi awusamele wenze ingoma kuphela sefanele ucreate ingoma uphinde ucreate futhi nomdanso. So kuyinto emnandi ngiyabona abantu bemhlaba nje bezizwe nje impela bebuka manje lana emzansi ukuthi kwenzakalani ngoba ngiyacabanga ukuthi by far sihamba phambili kakhulu maqhamuka into zomdanso. Uyabona manje Portugal koMelika ko-China belandela yona imdansalana eSouth Africa. So leyo nto ke kodwa fanele imtshele na umuntu ohlele eSouth Africa ukuthi hey madoda makuthi ngenza into igcwala umhlaba wonke kanje shuthi ngempela ikhona imarket yami mangahle ngihambe mhlawumbe ngiyendaweni ethize kanjalo ngifike. Yabona nje manje angazi why angekho ama-group okudansa. I think njengamanje mase kube khona ama-group adansa ngoba thina sakhula kunama-group adansa ukuthi umuntu nje edume ngokudansa kodwa ke manje akusekho lokho and ngiyacabanga ukuthi isona sikhathi leso sokuthi sibe nama-group
ama-group okudansa ngoba ama-group okudansa iwona futhi aphinde enze ukuthi nje kube mnandi-ke abantu mabe stage. So I think mhlawumbe iyona lento eyenza ukuthi-ke istage sibe mnandi uma ukuthi sithakasele lo muntu obukayo ngoba nje makhona i-activity eyenzakala estage umuntu omile lapha ezansi angeke azayenza kumele naye kumthatha uthi aye-rehearsal uyayithanda leyo nto kodwa uma uzovela uhambe nje uyele uphinde ume hawu naye angayenza leyo nto leyo. Yeah. Mhlawumbe ngiyakuzwa unakho ukuqhathanisa izinto umculo neciko lomculo esekwenziwa ngayo manje. Mhlawumbe izinto ezaziphumelelisa umculo noma umculi iciko kudala zisafana yini nezinto manje noma izinto sezishintshile? Hawu manje ngizothi sekulula kunzima kakhulu. Okay. Angazi uma Ngiyakuzwa. Kulula manje kodwa kunzima. Kudala kwakunzima nakhona kodwa futhi kulula ngokuthi wawazi ukuthi mhlazana ngaye e-studio nga-record i-CD hayi ngizophumelela kokuba ngcono nje. So impi yakho kwakuthenini abantu bagcine bekwazile ukuthi ungamele uye e-studio uyabona. Kodwa wawazi wawunesiqiniseko ukuthi ungayithola leyo record company leyo record label ungathola leyo nkontileka leyo umculo sengiphumelela. Manje ungayithola leyo nkontileka ngenxa ukuthi bonke abantu banezitudio manje sethiwa sekulula ukwenza ingoma sekulula futhi ukuthi u-upload ingoma ukuthi ingoma ukuthi hayi uyisabalalisa ukuthi hayi sengayithola ingoma yami iduma kanjani-ke yakho kona inkinga-ke ukuthi uzohlukanisa kanje kuzo zonke lezi. I mean ngazo kuthiwa nje last year uma kuthe I think after mhlambe 6 months half a year bese kulezi ingoma close to $1 billion. Shu. Manje uma ucabanga ukuthi unengoma close to $1 billion. Yeah. Ngaze ngangakhona ngathi hayi mhlambe baqamba amanga. Kodwa uma ubuka kahle uma ubuka amankampani lezi lawa akhiqiza umculo amakhulu ayakutshela ukuthi njalo ngolwesihlanu mhlambe nje akhiqiza ingoma mhlambe ezu200 every Friday 200 ingoma ziyaphuma zama-artist. So uma ubuka lapho usho ukuthi inkampani eyodwa ikhiqiza ingoma ezu200 kuthi mhlambe mina mhlambe uyabona ko-10,000 or ko-12,000 every Friday. Eyakho izoduma kanjani-ke ingoma-ke every Friday fanele zisuke lezo ingoma ziyokhozini zonke ziyolalela bazozichuza kanjani yakuthiwa hayi yiyo-ke le siyithanda. So that angithi kulula manje kodwa kunzima. Ngiyakuzwa khona sekunzima kakhulu. Ngifisa ukukhuluma obviously ngama-Grammy siyabonga siyakhalalisela ukuthi wathola umkomelo. Mhlawumbe wawulindele yini angeke ngiqale lapho ukuthi nizohamba nayo leya ndondo? Angifuni uqamba amanga yebo. Okay. Yebo abantu ababeseduzane kwami bazokutshela. Kufana nje ngawo even ekseni lapho sesiya khona ama-Grammy ngatshela uphana wami la emabhizinisini ngathi mfethu sizoyiwina le nto yazi. Yeah. Nginayo nje mfethu nje uyabona leyo confidence. Umdla nje ukuchamba engathi mfethu sizobuya nayo le nto. Yeah. Ngoba ngayifunda ini labayibiza ngani ama-instructions ukuthi a-global music idingane yiphi into abayibonayo ukuze bona bakubone mhlawumbe bakukomelise njengomuntu. So ngabona ngathi I think siwonthina siwathikha wonke ama-boxes. Now abantu abangayazi ngama-Grammy ama-Grammy awayi ngokuthi wena uwaziwa kangakanani noma mhlawumbe ingoma yakho inama-downloads amangakanani noma ubani umuntu oshaya ama-get down ngayo abanandaba naleyo ngoba lapha abaculi lapha nama-engineers abantu abawuthandayo abafuna ukuyipreserve le industry at the highest level. So into abayenzayo bathi imuphi umculo esubona ukuthi lo uyasiqhubekisela phambili noma esubona ukuthi lo une-depth. So mawufuna i-global music ngangazi ukuthi mawuzwa nje le ngoma iqala ngalathi siginci samaskandi angeke usithole isiginci samaskandi noma ngayaphi kumele uthi uze la eKZN actually. You don't even have to hama eSouth Africa. Mawufika eSouth Africa bakukhomba kwaZulu kuthiwa hayi fanele uye kwaZulu ngoba iyona intamo indlela ethintwa ngayo la kwaZulu ingakho yaqala kanjalo. Saphinda futhi unomcebo wayicula ngesiZulu uyabona wayengacula noma uluphi ulwimi wayengacula ngisho nanesingisi ukuze phela
abantu abaningi abajajayo lapha bakhuluma isingisi wengacishe nangesingisi kodwa sangayicula wangayicula ngeswayicela ngelika-Mageba ngoba sasazi ukuthi babethi bafuna i-global music performance bafuna into abangakaze bayizwe so ngangithi mangilalela lezi ezinye ingoma ngithi hayi I think lezi mawulalela ngazi ukuthi le ungayithola noma ikuphi lento la but lethu ayingeke uyithola noma indawo so ingakho nganginako ukuthi sizowina sawena ngapha shothi ngangiright manje ngizibuzela nje kusho ukuthi ingoma nayenza nalowo mgomo emqondweni ukuthi sifuna uyihambe izifinyelele kwi-stage sama-Grammy. Yebo. Oh, ku-interesting lokho ngoba abantu bafike benza njengoba dusho benza ingoma idume ebese bayadumala uma ingasakonyeliswa ngalendlela ade belindele ngayo. Mhlambe iziphi indlela I think ama-metros abe with the similar experience yokuthi kuwina ingoma ekade ingalindelekile kubantu. Bese kuba khona labo bantu bathi hawu kanjani leyo nto umuntu oyiciko udila nayo kanjani? Hayi kunomehluko kodwa lapho ngoba kuma-Grammy ngizothi is a peer to peer award abantu abasemculweni and ama-members ama-Grammy ngeke wena uvele ube member we-Grammy ngenxa ukuthi wena uthanda umculo angeke uvele ube member uba member ye-Grammy emva ukuthi ube ne yabo njengoba mina njengoba ngwina i-Grammy sengizoba imember ye-Grammy uyabona noma mhlawumbe unamagalela athizeni ey'ngoma ezake zanominate ama-Grammy noma okwasebenza so ukuba i-membership yama-Grammy kuthi usuke wenza usowaba ne-contribution kwa-music ekuleli zinga bese kumabe so labo bantu they are 24,000 yibo ke labo abachuzayo ukuthi bani so it's a community of musicians hlukile kwama-metro kwama-metro even unesi yabo nomshayeli we-Uber yabo nothisha yabo nephara lingavota lithi nansi nangomntu so nawe futhi ungazivotela ungavele ubize ithimba lakho njalo ngoSunday nihlale phansi nivotele ukuthi no4 kodwa niyavota siyafaka ama-SMS niyavota nivote ngalendlela bese kuthiwa hayi umnanga umuntu owine so ijwayeleko lokho ungabi-ke ngizothi true reflection of into eyenzakalayo ngokwami nje ngiyacabanga ukuthi ayi ama-metro ngathi ageja ngokuthi angamkomelisa uKO kwakufanele abe nomkomelo othizeni ngoba ithi manje lento kanti sekufanele ukuthi wenzeni ukuze ukonyeliswe eSouth Africa usungaba nengoma engaka kodwa nje bese kuthiwa hayi yona ayithandwa ukudlula ngakho ngithi angicabanga ngoba if leyo ngokuyi-true reflection of abantu babefisana ngaba akekho umuntu owacomplain ngabe bathi hayi yonke le ithina le ngoma manje-ke then uyazibuza-ke wena uthi hawu la bantu makuthi bona abavotile then yini bacomplainile ukuthi why uKO engakomeliswanga so angiyasho ukuthi le nto yokuvotwa ibuye ihluphe ngoba ibuye ibe nento yokuthi kufanele kwenziwe imali once wafaka imali-ke awusekubhedile ngoba phela ithi lo muntu owenza ama-SMS sekunama-deals ukuthi nansi inkampani lezo wenza ama-SMS and i-SMS ibiza malini bafuna ama-SMS amangaka ukuze le company ibe nemali engaka lapho makanje bese kuthi ungavota noma ingangakanani lapho-ke sekwenziwa imali-ke lapho-ke so nawo-ke nawe ayikho-ke into sozenza ingakho mina isikhathi esiningi makuza lezi zinto zothiwa akuvotwe nje angijwayele ukuthi ngiphume ngithi votani mhlawumbe ngenze leyo post yokuthi vote mhlawumbe kanye ngiphume ngiphele ngoba ngiyazi ukuthi once yanemali ayisayilona iqiniso mhlawumbe mawucabanga yini engaba i-solution kuleyo nto ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi lama companies ama-awards abalekela ukuthi asike sithi kuhleli mina ebhodini kuhleli nawo bese kuthiwa hayi siyamazi uZakes ave mthanda usibani ingakho nje nimbone winile cha asithatheni mhlawumbe let's say what into eyenzakalayo ka-Grammy kunama-organizations eSouth Africa njengo-SIFSA la eKwaZulu Natal national kunama-organization anjengo-SAMRO kunama-organizations mawukuthi thina sifuna ukukomelisa umuntu ngegalelo laka music kumele ukuthi sibize abantu abaziyo ngomculo ngomusic
ukuthi kube yibona abavotayo ukuthi ubani bese mhlambe into enjenge mhlambe ingoma yonyaka usungayinika kumphakathi lo le kodwa le eminye le ekhuluma ngobuciko obuciko inika amaciko kube yiyo akutshelayo ukuthi ayithina sithe masilalela ialbum sibona impela ishaya emakhandi le lensizwa sibona sisebenzisa sithe masibuka ukuthi ubani mhlambe insizwa yesilisa ebenegalelo lomusic kulonyaka lo owesifazane lo yabona semasilalela sibona yibi mhlambi album engineer ishe kahle sibona ukuthi ile yabona sithe masithi yabona zonke bese kuthiwa mhlambe lethe ke song of the year ke ngosongayidedela kumphakathi uthi ake mphakathi ke seningakhetha la yabona kodwa ke futhi lento engisho ukuthi kunjalo nakumasambro avele sivale sibambe Kade yisho nje ukuthi ngicabanga ukuthi sengiphetha ngifisa ushiye ngizoqala ngabaculi nje amaciko wonke aseningizimu Afrika iseluleko ungasibashiya naso manje singaba yini Sokuthi kuzomela ukuthi sike sibambane futhi sisupportane kakhulu siyadingana kakhulu sidingana impela sidingana nje lento ongakazi uzuyibona ngiyazi ukuthi mhlambe kunalento ethi mhlambe wena mawusu ngizothi nje unumber 1 noma mhlawumbe izinto zakho zikhambela kahle bese uzibona ngathi uthi awubadinga abanye abantu kodwa umuntu ngabantu so siyadingana samaciko and lento le ekusupporteni kwethu yona lezo sibona ukuthi siyaphambili yabona mawubuka nje ngenze nje umzekelo mawubuka amaciko aseNigeria ngendlela asebenza ngayo nabamsene ngayo ngendlela futhi angayimisele ngayo ukuthi ahlale eNigeria nje kuphela I mean uyabaza amaciko aseNigeria engakabi ilawa amaciko lawo esafika lana eperform emaclubini amancane eze kuyiwona ayizelela ngoba wayengabiziwe kodwa manje sebefuna itshele imali kodwa bayafika la bezowutshala umculo wabo so nami ngithi ke engazuthi samaciko ayesiphumeni sihambe siyotshala amaciko sithathe leyo mali leyo yabona leyo mali lobuhlamba ufuna ukuinvesta awuinvestela ebucikweni kwakho uye endaweni ehlukahlukene amazwe yabona manje i-social media manje siyakwazi ukutshela ukuthi bakuphi ama-supporters wakho ahlala phi nendawo akuphi futhi isithi akuphi ikhanda ungakwazi ukuthi uthole lapho uthi hayi ngiyacabanga mase ngiyovakashela lamazwe nalamazwe ngaphandle kwase-South Africa ikona la ngakhona ukuthi ngitshale ngikhulise umculo wami kodwa ke bese kubaleka ukuthi kodwa bese siyahlakana bese sizama ukuthi sisebenze ndawonye kona lento esiqalayo manje ukuthi makusetshenzwa bese kufunwa imali mina angicharge for the feature mina ngifuna ingoma yakho ibe mnandi mayimnandi mina ngiyangena engomeni yakho afuthi angifuni ukuthi uzobe negama mina ukuthi uzothi unegama ethize baninga ngisengisebenza kakhulu nabafana bebenganalo igama abanegama manje uyabona uKhasango uKhayenda Soul uDrega uNana Atha wonke lawo Malina Ora bonke lawo amacika abantu abebengawazi kodwa ngisithandile nje isandla sami ngathi basho kamnandi lapho ngase kwakuthi umuntu ufuna ukusebenza naye so ngiyakuthanda ukuthi ngigqugquzele ngithi angikugqugquzele ukuthi umuntu omdala uma engalalela abantu abancane akayindawo nomuntu omncane uma engalalela abantu abadala abayindawo lento isho into yokuthi asilalelane futhi sisebenzisane ngoba masizosebenza in isolation angesiye phambili lokugcina ke to the fans khona ofisa ukuyisho ngingathi nje kuma fans wami kulonyaka unyaka omkhulu kakhulu kumina ngenza ialbum lami lokugcina ngci engiphinde ngisenze elinye album yebo ngiyagcina impela manje so ngiyacela ukuthi leli ulithengele nje ukuthi uyotshela ingane bese ngomhla ka28 ku-October ngizobe ngise Cape Town ngenza ishow yami lapha eDHL Stadium leya show leya eDHL Stadium akazi kube khona iSouth African iciko lase South Africa elake lenza ishow lapha kwagcina nje ngamaciko aphesheya kwelwandle so silaphana nje sonke siwu-25,000 nawe ngiyakubala nawe ngithi nawe lo 25,000 nokhona so sikhona so 25,000 ngicela nje leyanto ibekele Cape Town kodwa ngiyacela ukuthi sonke nje
ke sinyukeni sikhona siyobungaza sibungaze igalelo esengilidlalile nami kule ndima ngizobe nginabangani baba abaningi abalana eSouth Africa nabanye amacika angaphesheya kwelwandle ukuthi azongibungazisa isigaba esengidlalile. So izona ezimbili lezo engisebenza zona engifuna ukuthi ama friends amazi. I-album lami libizwa ngokuthi abantu bese ukuthi ne-concert yami eCape Town ibizwa ngokuthi abantu ngoba ngobantwini so abantu and I'm sure abantu bazokujabulela kakhulu umsebenzi wakho. Nenye into nje engifisa ukuyincoma esikhathini esiningi abaculi siyasibabonge bengasekho siba celebrate bengasekho, so ngiyajabula ukuthi wena ukwazile ukuthi no ngisaphila kumele umsebenzi wami ubonakala ukuthi ngibe negalelo elingaka nanokuthi ukwazi ukuzibona kwawena ukuthi no isandla ngisifakile endimeni yomculo. Hawu cha impela no hayi impela ngiyazi kona ngokubona nje abantu abanye abantu bayamazi manje bayamazi uThokozani Ndlovu elivovodiranga uyabona nami igalelo lami engalifaka lelo ekutholeni uElvovo ngamsayina njengathi into engihlekisayo ukuthi abantu abaningi umuntu ukuthi yazi ngangicabanga ukuthi wena uyidansa la kaElvovo ngithi mina impela baningi abantu ababecanga lokho kodwa ngangakaze vele nganganayo intshisekelo mina ngangakaze ngibe nayo intshisekelo ukuthi kube mina ngiba yicike eliphambili ngangifuna nje ukuba ngemumva kodwa ngenxa lokuphoqeka ukuthi lonke icike laliphumelela enkampanini yami bese liyangishiya ngicela ngithi hayi ngizenzele mina. Ngibonge kakhulu ukuthi sikwazi ukuxoxa nawe ngijabulile and I'm sure nababukeli emakhaya bakwazile ukufunda okuningi kakhulukazi ngomculo. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ukuthi nibe nami nibe nosuku oluhle. Sibonga kakhulu umbuyele ekhaya ukuthi uhlale nathi asiphinde na kanjani sihlangane kwenye episode yoKhozi FM TV.